Nihlangana naphi mina namakhamera ngesikhathi ubizele yandoda leyo uyibizile lapha ngesikhathi kade ifike lapha endlini yami ngondlela khona endlini yami ugqokise ngikwenza yonke into. Yaxolisa. Cela ungixolele. Anginalo uxolo lwakho mina. Hey. Yazi ningabe izinto engabe ngiyazenza bengingazi ukuthi kanti ngizomosheleka isikhathi. Isikhathi sami sesimoshekayo. Bona lapho angiqalanga ngokubhlocka. Fake nanokuthi ukhulelwe. Nje mengilandela ngathola ukuthi awukhulelwe. Ngicabanga ukuthi wena ngaxolelela ukubona konke lo shit lo dot lo. Usuhambe wafeba usubona ukuthi usukhathele njengoba uvithikile nje. Wathi ukhulelwe? Kasho kuyena ukuthi ukhulelwe. Ungakhulelwe? Why? Uthi bengafuna ukuthi sihlukane mina naye. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi Love Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So ke njengoba sivakashela namhlanje nakanjani ukhona lo muntu especial enhlizweni yakhe afisayo ukuthi baphinde bazama ukuhlanganisa indaba zabo zothando futhi so ke uzosichazela kabanzi ngestory sabo nangothando lwabo lakudala nanokuthi yini eyenza aphinda afise ukuphinda ukuthandana nomuntu ade ethandana naye before. So ke asike sizwe singabe siphathelene sabona kanjani? Yaphila njani? Ngiyaphila nami ngicela igama nesibongo negama lendawo la usuka khona. Umbali wakadlamini. Ngisuka ePhoenix. Phoenix. Okay. So ngicela usichazele ke nge-relationship yakho no-ex wakho iqale nini? Nihlanganele kuphi? Kumuphi unyaka? Okay, sahlangana ngo-2024. Last year. Last year. Okay. So sahlangana la eThekwini olwandle. So kushuthi ke sakhuluma like sashelana sagcina sesiqomene kanjalo yabo. Okay. Sathandana ukuthandana. Ekushela mhlambe wathi wena usingle noma wathi ukhona umstress okhona empilweni yakhe? Wathi usingle. Wena ngaleso sikhathi? Ngangisingle nami ngaleso sikhathi. Okay. Okay. So mayiqala ke i-relationship niphathane kanjani? Wena umphethe kanjani naye futhi ukuphethe kanjani? Besiphathene kahle ngaleso mhlambe for 8 months. 8 months. Yes. Umfice enabantwana abangaki? Akanayo umntwana. Wena? Anginabo abantwana. Okay. Mhlambe useke wakwazanisa nomndeni wakhe la ezalwa khona noma mhlambe bekusayinto esagcinela kunina noba u2? Bekuyinto esagcinela kuthina sibathi. Nawe awumazanisanga nomndeni wakho? Mhlambe isikuphi isizathu sokuthi wena ungamazanisi nala uzalwa khona? Into engayisho mhlambe ngasho ukuthi njengoba ngihlala ePhoenix angiyena walana. Okay. Kukuphi emakhaya? Ngisuka e-Eastern Cape. Okay. Ish. So mhlambe beniba nazo ingxoxo zokuthi mhlambe unase isifiso sokuvela ekhaya lakho ngokusemthethweni? Yeah, besikhona so. Okay. Abantwana beningakazi nifise nje angazi ngixoxa ngokuthi niyafisa one day nibe nabo? Besike sikhulume nakhona. Okay, nazama futhi? Yeah. Okay, mhlambe bengaqondani? Yeah, ngiyacabanga ukuthi bengaqondani. Oh, okay. Umuntu kanjani? Personality yakhe njani? Ungamchaza umthi nje? Umuntu alright yena. Like unalo uthando. Kodwa ngiyacabanga ukuthi mhlambe sometimes umuntu ngeke aze abe perfect yabo ngoba Yes. kukhona ezinye izinto mhlambe uthi uyazikhuza ngithi yabo mhlambe uthi awuyithandi. Okay. Uthola ukuthi izinto zilokho ziqhubekile. Okay, noma ukuveza ukuthi awuyithandi. Yeah. Okay. Yo. Mhlambe ke kwenzekeni izinihlukana, niqhathwa yini? Yini ngene phakathi kwenu about nihlukaniswe yini? Into engayisho ukuthi ukuhlukana kwethu kusho ukuthi imina oye wabheda lo.
Wenze. Like ubesebenza umthetho wakhe. Okay. So kusho ukuthi umuntu sometimes uthola ukuthi uzobe ehamba noma kanjani abuye late mebuye emsebenzini. Isikhathi ayihambela yoyiphuzela ngisele ngedwa ngaleso sikhathi. So okusho ukuthi nami ke ngagcina sengishawa isizungu. Kwasho ukuthi sengizomthola umuntu engizothandana naye like ngokuthi ngiyayifihla. Okay. Bese nihlala ndawonye? Bese sihlala ndawonye. Ubani wacela ukuhlala nomunye? Uyena. What was? Yeah. Okay. Yeah. Manje mawuqala nje nomunye umuntu bewuthi angeke aza kubambe. Azange ifike leyo. Ngoba isikhathi esiningi ubehleze engekho emsebenzini. So lo munye umuntu benenza kanjani naye since izifo zingaka Nkosi yami? Yeah, yena ngasho ukuthi i-protection besisebenzisa futhi like bekuyinto yangaleso sikhathi. Okay. Ubambe kanjani? Uthole kanjani ukuthi awusathandana naye kuphela? Kusho kukhona usuku lolo ngathini futhi yaqala kwangena imessage yabo efonini. So njengoba ingenile imessage wangibuza ngaphika mina. So bekuyi backup nje kuphela kanti uzongicupha emva kwalapho. Imessage mhlambe yayithini? Wayisho ukuthi uyeza ngithi yabo like imessage abantu abathandanayo uyayibona nawe ngithi yes. So ngayiphika mina ngase ngithi mina hayi umuntu wakudala yabo so ulokho engilandela ngithi yabona. Hayi okay kusho ukuthi ke ngelinye usuku ahambe mehamba uyemsebenzini ngaleso sikhathi. Kanti uzosheshe ebuye yabo. Ngingitshe ukuthi uhambile emsebenzini kanti uzofike ekhona endlini. Ekhona endlini ngaba? Eyakhe. Umlisa? Yebo. Ha, yini yenza ukuthi kungabe wena uhambe uyovakashela yena? Umbizele? Uzongilanda ngaleso sikhathi. Oh, ebuzokulanda. Yebo. Anikaze nenze lutho endlini. Besingakazi senze lutho. So mayibuya ubuye uthini wanibamba and then kwenzakalani emva lokho? Okusuka lapho uvetana wangixosha. Indlela esihlukane ngayo nje leyo. Sho. So wakwazi ukuxolisa emva kokuba kade ebonile? Yebo ngazama ukuxolisa kodwa manje inkinga naye la ikhona. Angisakwazi ukuxhumana naye yabo. Ngoba ungiblockhe yonke indawo. Yebo. Okay. Yini yenza ukuthi ufuna ukubuyela kuyena futhi? Ngoba umsho inhliziyo yakhe yabila. La ikhona mewacabanga ngawe. Ngathi uyagula, I'm sure. So yini yenza ukuthi ufuna ukuphinde ubuyele la wazi khona kahle amhlophe ukuthi kushubile? Inkinga ukuthi ngiyamthanda yena yabo. Futhi nakhona ngizothini? Ngiyazi ngizothini ubekwazi ukuthi ayikho enye indoda mengisho njalo engiyibona ngaphandle kwakhe. Uye ukuthini mhlawumbe sinokuthi sibe weak ngesikhathi angithi abasibe nama temptations. Okay. Kodwa yena like ngiyafisa ukuthi into yethu na into yami naye ngathi ngalunga uphinde ibuyele esimeni esiright. What if usethole omunye umuntu athandana naye? Bengakazi ngikucabange lokho kodwa ke ngiyacabanga ukuthi umuntu into okufanele ukuthi uyizame uhluleke ukuthi uzamile. Manake wena useke wambamba nomunye usisi? Bengakazi ngimbamba. Ifoni yakhe ubuyithinda nonini? Bengithinda nonini. Kunzima. Okay, kulungile. Ithi ngivele ngimlande because the time kade sixhumana naye simtholile but akazi ukuthi wena ubhalile kushow, akazi nokuthi ubizelweni. So ngicela ukuvele ngimlande khona uzokwazi ukuthi nikhulumisane. I just hope akasiyena umuntu onodlame. Yebo sisi. Ngiyabonga. Ngiyacela ndlela. Uzobheka
ngempela amakhaza kulobu ubusika. Uma nje ungasitholi isibambelelo, uyambona uyakujolela, uyamsola ukuthi usethola unumber 3. Uyakushaya athi uhamba namagenge, kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento. Lalela, sondela ngizokusiza. Thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy. Sizokusiza abheke wena wedwa, athande wena wedwa, acabange ngawe wedwa, angamfisi omunye umuntu ukhona wena. Kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza. Ukuze usithole, zi-order sakho namhlanje ku-062 219 7748. Sheshisa, ungasebudlule nawe ubusika. Sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela. Black Life Traditional Pharmacy, izimpande zama-Afrika. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. So-ke umfowethu uvumile ukuthi asijoyene and nethemba elikhulu ukuthi kungenzeka ucu liphinde lihlangane futhi, kodwa-ke asazi, asike sibuke ukuthi ngabe kuzokwenzakalani. Sabona kunjani futhi? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo negama lendawo la usuka khona. Nguthabani waMkhwanazi. Ushamasi. Uyamazi usisi enhleni naye? Ya, ngiyamazi. Umazela kuphi? Why uchitha isandla sakho? Ngathi awukho right. Ukuthi bengingayitshela ukuthi ngibizwe lo muntu naye indlela eningitshele ngabe ngingayitshela ukuthi ngibizwe uyena. Ish. Futhi bengenaso nje nesifiso sokuthi ngifinde ngimbone empilweni yami. Awufisi ukuhlangana naye. Angifisi nje. Ngiyaxolisa kakhulu. Futhi ngabe ngiyahamba futhi. Siyaxolisa ukubizela umuntu ongathanda ukuba naye, kodwa unesicelo sokukhulumisana nawe. Ngiyacela nje umnuphi isikhathi sakho, umlaleli ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Ngiyacela. Ngicela ukuthi ukhulumisane. Thabani. Ngicela ukuxolisa kuwena ukuthi ngakufebela. Angazi ukuthi bengenwe yini. Ngicela uzame ngayo yonke indlela. Like uzama ukuthi nje isikhala sibe khona enhlizweni yakho ukuthi ungiqolele. Ngiyaxolisa, ngazi ngempela ukuthi bengenwe yini. Yini wangifonelanga ukuqala uzame ukuthi ungifonele mhlawumbe? Kwangibhlokha nje wena elonto. Bingekho enye indlela ubungakwazi ukuthi ungithole ngayo. Washintsha nendawo nje. Bengasazi. Manje njengoba manje ungibizele ngisho amakhamera njengoba ngizovela kumakhamera manje mina. Ngiyaxolisa ukwenza lokho kodwa bengasazi. Yini ungaqalanga wazama ukuthi ukwazi ukungithola mina? Ngona ukuxolisa uzoxolisa ukuthi wangena endlini yami ngakuthola nomuntu endlini yami. Yini ebengakwenzela yona? Ubungenzela yonke into. Ingakho ngixolisa ngoba ngizibonile ukuthi yini nginale. Emva kwesikhathi esingakanani bekumele ukuthi lento kwakumele ukuthi uyenze ngalesi sikhathi singakanani iminyaka izinsuku sihlukene isikhathi esingakanani sihlukene mina nawe. Njengoba ngisho ukuthi ngibengakutholi bengasazi ukuthi ngizokuthola kanjani njengoba ungiblockile nasemafonini. Ukushola ukuthi nje ngisho kubangani bami wona akakekho ohlangana nayo yilabo abantu nje osungilethele bona ngoba sengibona Memphis manje sengizohamba ngivele kuma TV yonke indawo mina. Behlezi bengitshela ukuthi bona abakwazi ukuthi ukephi. Kushuthi ubungenaso leso sifiso. Kushuthi inhloso yakho ukuthi kahle kahle wena usafuna ukuthi ungivusele lo kubuhlungu lo. Bengaqondile ukuhlamba. Yini pho ukuba ubungaqondile bengamele ukuthi ubizele abantu bamakhamera. Ngihlangana naphi mina namakhamera? Ngesikhathi ubizele yandoda leyo uyibizile lapha ngesikhathi kade ifike lapha endlini yami ngondlela khona endlini yami uqokisa ngikwenza yonke into. Ngiyaxolisa. Cela ungixolele. Anginalo uxolo lwakho mina hey. Yazi ningabe izinto engabe ngiyazenza bengingazi ukuthi kanti ngizomosheleka isikhathi sami sesimoshekayo. Bona lapho angiqalanga ngokubhlokha. Fake nanokuthi ukhulelwe. Njeme ngilandela ngathola ukuthi awukhulelwe. Ngicabanga ukuthi wena ngaxolelela ukubona yonke lo shit lo dot lo. Usuhambe wafeba usubona ukuthi usukhathele njengoba uvithikile nje. Wathi ukhulelwe? Kasho kuyena ukuthi ngikhulelwe. Ungakhulelwe? Why? Uthi bengafuni ukuthi sihlukane mina naye. Uyamona akekho right? Uyamona ukwatile? And uthi akathandi ukubona, so
Ucabanga ukuthi fanele kwenzekeni kusuka manje ke phambili? Ngicabanga ukuthi njengoba engafuni ukukhuluma nami njengoba ediniwe kanjena. Ngicela ukuthi ngiphinde ngimnikeze isikhathi mhlambe umsindo uzophinde uwehle emva kwesikhathi. Okay. Mkhwanazi ngicela ukubuza la. Mawubhekile ngelinye ilanga kuye kwenzeke umxoleleke not ukuthi ke mhlambe nibuyelane ke mhlambe ningabuyelani kodwa ke umxolele nje. Hey angiboni ukuthi kuzokwenzeka lokho. Angikuboni nje. Angicabangi nje futhi. Sho. Angicabangi nje. Okungenzeka ukuthi usunomuntu omusha manje. Obvious. Okay. Uyezwa umuntu? Ngiyazwa sisi. Yini edala ukuthi afake ke ngibuze kuwe sisi. Wena mhlawumbe nawe ungafika kanjani kuthiwa uqhamuka wena umfana ezothi umuntu hayi ngikhulelwe emva kokuthi senixabanile eyintweni ombambile kuzona. Ucabanga ukuthi ungabuyela lapha isihoko phela lesi. Mina ngisengiyasazi nje isihoko ngamehlo. Yiso lesi. Akaze azakutshela ukuthi hayibo akakhuleli noma wazibonela wena ukuthi hayibo asikho isisu la. Ngazama phela ukuthi ngizama Ulandelele. ukuthola ngilandelele. Yes. Ngifuna ukubona ukuthi ngempela ngathola ukuthi hayi lo muntu ukulamba manga. Ngazi ukuthi kwalo pregnant test wayethathe kubani babenze kanjani ukuthi kuze kube positive. Usungabuza sona lesigebengu lesengasazi nesikhawundana lesi. Sure. So, angazi ucabanga ini? Uzizwa kanjani? Ukuthi ngibuhlungu kona like njengoba engakwazi ukuthi angixolele. Yeah, Yes. ngiya-understand ukuthi nginamaphutha. Kodwa noma singasabuyelananga into bengiyidinga kuyena. Uxolo. Uxolo nje. Okay. Ngoba ngimzwisa ubuhlungu. Okay. Kodwa okwamanje uyabona ukuthi akakwazi ukuthatha uxolo lwakho. So mhlambe ngenzeka ngelinye ilanga ucela uxolo. Ngiyakucela. Mkhwanazi ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Siyaxolisa kakhulu ukuthi sikusondeze eduze komuntu obungafisa ukumbona uxolo. Basi ngiyabonga ukuthi ugcine ngokufika. Mbuke lapha ekhaya ayibafethu ngeke kunzima. Ucu ahlangani Nkosi yami sihlulekile and uyabuka nje ukuthi angeke luzohlangana isidalo ngeke senzeka. So mekukuthi umuntu wakho nawe uyabona ukuthi khona iphutho lenzile kodwa akakatholakali. Zama ukuthola indlela. Umtshele nje kusase early amanga othandweni awasizi ingxabano ukhetha umuntu bafethu thina abanye isithethekile asixoli kalula sigcina sesithetha nabanye abantu abangahlangani. So umuntu mawuzibona ukuthi awukho ready ukuthanda umuntu hlala usingle. Ayekho umuntu obulawayo ngesimanga sokuthi usingle. Ayekho umuntu ongena ejele aboshelwe ukuthi usingle. Kunalokho uba nokuthula kunokuthi ungaqambela umuntu amanga kwi-relationship uthe wena uyamthanda ayiphathane kahle lapha emakhaya. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare, mina ngithanda kakhulu. Bye.